kanjani ngejela bashe wena. Ukwenzeki uthanda kwami. Ngowani umntwana bani? Abantu uthanda kwami. Ngiyabona nje ugoqoka nje. Ungithatha nje ufake esandleni uthi khafu khafu phephethe ubiza igama lendoda ayike uzobona imilingo yenzeka ngiyakutshela wena. Oh, nangeqhamuka phela. Yebo. Siyabonga mama ukuthi usilinde. So sizodla ipapa ne? Oh, okay. Senzele nebeef. Yes. Yimi lawo. Ubhebe uzodla isiphuzo esibandayo. Okay. Mina bese ungipha amanzi sisanda sami. Still or sparkling? Ngenzele still. Okay, kulungile. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Bonge thina. Bathini baby? Ma. Sengiphinde ngabuya futhi. Bengicela abantu ukuthi ningene ngaphakathi bese ngilungisele ngaphakathi lapha itafula ngibona la ngaphandle kunomoya. Okay. Ngaphazamiseki yebo. Siyabonga kakhulu. All right. Yebo. Sibangene inside phakathi. Betul-betul sama semsabin. Yo. Ya. Ha? Ngicela sasami ukwathi umuntu ebanjwe inhlaka yo. Awuthi ngisiphakele ke khona siphakanisa. Awu vela. Bese siya. Awethu makoti wami. La. Hayibo. Sozokwazwana ngo. Bambele nala. Angizwanga mina. Bese ngiyakwenzela yabo. Yo. Hayi. Owenze ke sithando sami. Mara, thina amahlamvu ngawantoni la mahlamvu apha? Athi. Sizaphinduka ibhoko apha. Ngisamahlamvu. Ayikho that bad. Kodwa buke ukuhle bona yibona lento le. Izinto eziright lezi baby nempilo. Uyabona nje ukuthi kuhle kanjani. Baby ke ngiyabonga ngokudla nokuthi ungikhiphe namhlanje kodwa ngikuphathele indaba ezimnandi.
Angizwanga mina. Yebo. Simnandi udlala kulesi mhlaba. Okudlula lokudle sidlala. Angizwanga mina. Yeah babe, indaba zithi ke isithandwa sakhe siyimina, sithole isikhala esikoleni. Mana angizwanga mina uthini? Ngithi mina ubaby wakho uthole isikhala e-UKZN. Yebo isithandwa sami izona indaba ezinhle lezo, kodwa ke baby, khona into engifuna ukuthi ungisize ngayo. Noma yini isithandwa sami uyazi nje. Ngicela ukuthi ubaby angincedise ngemali ngoba ngizodinga ukuthi ngiqoke, ngithole indawo yokuhlala ukuze ngiqhubeke ngibe intombi kaLuziwe. Okay isithandwa sami ngiyakuva yo. Kodwa hayi ngizoyenza iplan yabo. Uthi kodwa uzohlanganisa isithandwa sami ayikho into engingayenza wena yabo lonto le. Kodwa uyazi nje isithandwa sami. Iplan ngizoyenza. Khona simanyana. Kodwa ngizohlanganisa isithandwa sami for wena yabo lonto le. Ayikho into engingayenza for wena. Izinto zakho ziyahlangana. Kodwa kunzima khona ngizobone. Awunjani lo? Bona ke hlo, indaba eyiwasha mina ngizoyivala. Ngoba ubhizi nefoni apha. Ngeke bethi uthi kangaka. Mile gate. Uxolo kakhulu mlungu wami ngephinde kwenzeke mlungu. Hey, kunodaba olishesha lapha mlungu. Kunabantu ade befikile befuna wena mlungu, kodwa ke ngibanikeza inamba yakho mlungu wami. Bathe bazokuthinta kuyona mlungu. Anjalo bheke. Sipho. Mana baba nabanye abasebenzi. Sashintsha ntona yami ngicabanga ukuthi bazoqhamuka kodwa. Sipho, yazi into engayithandi mina indaba yexesha Sipho yabo. Abasebenzi Sipho kumele ulazi ixesha ukuthi ungena ngabani emsebenzini yabo lonto. Abasebenzi befika ixesha labo andiyithandi lonto. Angizwile ntona yami, awuthi ngivele ngizama ukubabisa. Ithemba. Wathemba. Yebo ntona yami. Ntona yami. Afethu umphathi uyacomplaina ngesikhathi. Ngicabanga ukuthi kuzomela sishintshe ukwenza. Ngiyabuzwa ntuna yami ukuthi besashintsha ntuna yami. Mase sokwazi sihambe sosebenza ntuna, hayi kuba silate ntuna. Besashintsha ntuna. Ubethe uchapter 2 no-chapter 3 kodwa manje uchapter 3 uyangiyisa ngifuna ukungasho. Wena mbali uphethe kanjani? Hayi mina uchapter 2 ngwenzile, inkinga uchapter 3 wona ngathi uyangihlula okwamanje. Chomi, sengiqedile ukupheka. Ave ngwanyanya amabhodi. Sengigcine phi vele? Hayi besisakhuluma ngama chapters Chomi esawane weMr Nzuza. Ngiyabonga wembali, awuthi nami ngibe ngishona khona. Uyabona amahle mfethu indaba semakhaya eyangifisi lutho nje yasetshenzwa laphana yaqilazeka strong. Kufanele phela kimi benginomcimbi uzubuyafa ukukhathala. Anguboni mina lo chapter 3 kodwa ngisathi ukuphenqa la ngibheke. Hayibo ma eziyakhala. Sewenze njani manje welethe? Hayibo sisi. Cela uyibukele ngoba ngifuna bese nithi nginamanga ekugcineni. Hayi we qenqeng hey ziyakhala phela Awuthi ngibone nami? Hayibo, imali engaka? Awuthi ngiba ha 15k lethi uthathapi. Girl ufuna ukwazi ngempela iphuma kumdumo indoda yami le mali. Hayibo. Ngiyakutshela nje. Hayi awusichazele usenazo gele. Lesiqiniseko ukuthi ufuna ukwazi. Hayi sifuna ukwazi. Hayi sifuna ukwazi abafethu. Siyafuna ukwazi.
Indoda iyaqiniswa mantombazane izwe ngawe. Yabona indoda, yabona la. Umuthi lo nguthathe kubadlami kodwa nize ningayithi vu. Ngiyabona nje ugoqoka nje. Ungithatha nje ufake esandleni uthi khafu khafu phephethe ubiza igama lendoda ke uzobona imlingo yenzeka ngiyakutshela wena. Hayibo, uthi mala NSFAS lesenithatha nithi emadodeni ngoba nifuna ukuthi esonikiphele imali ethe xaxa. Hayibo aphiwe indoda iya. Yabona nje iya ingene egiyeni indoda izwe ngawe. Hayibo. Hayi mina ningangifaki. Mina nje ngiyimina nje ngumakhosi kodwa lezo zinto ayangizazi mina gele. Vele phela nina venithanda ukuzenza ngcono. Hayi nami ngivumelana noaphiwe bandla. Angizingeni nje. Nginoluzuko wami onginakekela izinto enizenzayo Hayibo we awungitshele kahle ubayeke lapho ungichazele ukuthi lo muthi lona utholile uyasebenza ngempela lento le. Hey babe, ngiyabonga kakhulu sithandwa sami. Hayibo ngaze ngajabula ingenile imali sami ngiyabonga. Wathi ngijabula kanjani yamanje phela. Sengizokwazi nokuthi ngenze kahle izinto zami. Yabo yonke leyo nto leyo ngiyabonga. Hi Lethu. Hey amahle. Ngizoxoxa nawe okancane nje. Sesiyoma indlebe. Yazi phela lethi ngihleli ngiyacabanga ngale lento bekhuluma ngayo. Lena phela kababudlamini. Namanga wena. Ungabe phela usubatshela laba abanye ngithi angizothola ukuthi iyasebenza ngeke ngizame nami ukuluzuko noma ezama kangaka. Naso-ke ntombazane, hayi sikhululeka sisiyasebenza kahle nje futhi. Ayawufake ongene phakathi. Ungabatsheli phela okaphiwe nombhali. Uyakazi mozo. Lusuko. Yo, ntoni ngumama? Ungathi intoni mntwana ubiza nje umdala ngoba. Awukuhlala lapha phansi esithethe. Yo, usengxakini apha. Hayi mntwana bendikubizela bonginceda apha thana. Asinakwa kuhle ekhapha. Anakwa sichebo. Undibona nje njengaku ndipheke indengane eyokugqibela. Ndicela undincede mntwana ondiphe imali lapha. Ufuna uthenga isichebo. Yo, ma-oledi andinakwanto. Bank account clean ngathi bivaswe ngehandy. Kaloku mama uthathe yonke imali wayiqutha nedingazi lakhe amahle. Yiyo. Nozi, ngicela uphume nje endabeni zami yafu. Ngicela uphume. Oqala nje wena ayikho nje into oyaziyo esemathandweni. Akufiki nenkomo apha ekhaya. Uphume nihambe ke. Busy maze lapho amahle wena. Hayi Luzuko mntama undincede mntama ndincede awukhuphi imali. Yo, andimotsha uThixo ndithathela umyeni wami ekhapha. Buka umzwami bheka umzawupheli. Kodwa ukhona uyinkwenkwe endala ekhapha. Awukho umehluko otsho uba ukhona ekhapha. Akho nje umehluko omncinci. Hayi wanihlupha uThixo ndithathela indoda yami. Kodwa oledi nawe sungaze uthethe ngohlobo pho. Yabona indaba ka-time. Phatha kabuhlungu mari nami. Kodwa ubamba apha oledi. Bendithi ngizobhakela amahle mara athi usuyisebenzisa ma-oledi. Hayi. Ngingana le mali. Amahle megqiba ukufunda oledi uzobona soba semasabhabsini. Iyo. Safa kuhletshwa bomakhelwane. Hayi walityisile lenkazana lakho. Caciba umuntu sowotya awuhle sogqba ufundo amahle. Kantona ayan. So, Shani, gena. Baby. Hello? Ngiyaphila sona sami njani wena? Ngi-right nami. Baby angiphazamisi. Bengenze nje umsebenzi wesikole omncanyana. Ngiyabonga ukungibheka. Yes baby. Nami ngiyakuthanda sami ngiyabonga ukungibheka. Baby. So vele bekuyona le bhari yakho la tikufuna. Baby ungambizi ngebhari kodwa bengikhuluma noLuzuko. Ngiyaxolisa sandla sami. Kodwa singavuma siphazamise siqhubeke lapho besigcine khona. It is angels and
ngize nesishi vele ngiwe manje stratless siyagijima nyusi base kuseyigasi leli wena qinisa ishulezi ucrazy inhlekelele umbhekelele bazi kufake edlela lona umfana kamkhuzuzi ngiphethe ugoda ngeke akuphethelele thula ngikutsheleke ngibamba imic ngishelele oza ngikuhlebele iskill sami ngikufelele ngikubhekele laba sibagesi ubebebe iflow ibadonsa ngentshebe ezasegeja bra I'm too dope mina ngibabahanga ngiking bra wena uwek so suka la buka la lento ngayiqala fantuka fochi mashima ngqamu mina kade ngangikhuzuka ngifukuza ngudluza ndusuka bengibamba ngibunyuka nganitshela eqaleni nganitshela ngathi ngishiftele eceleni kushibuze emcaleni zempilo yithi zinja zommusic yithi zinja zempilo yithi zinja zommusic sanitshela eqaleni sanitshela nisebancane yithi amakhi Kwelethi phela ziyakhala yazi yasebenza le nto yakho ngayenza ngaphephethe ebusuku and guess what Hayibo amahle ungiphuthume ngifuna ukuzizwa ke lezi zithini lalela lethi ngathi ngiceda kuphephetha wabe phone umfana engibuza ukuthi ngiright yini ngathi ngiright akagcinanga lapho wathi uzongifakela imali ngithi ngiyabuka hayibo imali yangena same time Yabona ke mkani number 1 ngangitheni kweni ngathi mina zwana nami uzobona imlingo yabona abafana basazozwa ngathi ngiyakutshela wena Njani afika njani Sesishile phela ilanga la ngaphandle bese sayikhiphile saye store sobheka idatha Hayibo amahle amthela amanzi mfethu kwenze njani khona amanzi bengwabeka la mphathele Hayibo amahle kwenze njani no amanzi sis kwenze njani indaba kwenzakalani Xoxa sisi kwenzakalani yazi ngicabanga ukuthi le danone ngidle kuseni idalana noma Ngiye ngavuka ngadla yogurt inyongo nje guys le inyongo ngabuye kube yini kodwa mngani ngoba phela inyongo engabi ngiphethe hayi thando uyadlala wena hayibo thando uyadlala nje uke wayesebenzisa kodwa icondom kade wena uno ayanda ihlangana phi icondom ne yogurt hayibo sisi ngeke phela uzusho hayi mngani ngiyakuthanda nje ukwenza izinto ngeke amahle hayi wehlulu amahle shame Kodwa ngizoba yini ekhaya kodwa uluzuke yena ngizombukela ubani Ay Jehova ake ngizame nokufonela uAyanda ngibone ukuthi inkinga zami ingaka Hello Unjani babe Ngiyaphila babe njani Hayi nami ngigreen Akuhambi kahle ngiye ngaye emtholampilo ngathola ukuthi ngikhulelwe Hayibo amahle nto lo Jovin Cha bengingajovi umbuzo kumele ngabe ngibuze wona elilo Hey no vethu ngeke phela uyazi ukuthi amahle bunganikezi mina lokhu uza kuphela mhlambi le bar yakho luzo Angizwanga angeke phela Ayanda kube njalo Hey amahle ngeke vethu amahle akwazi Angidingile kodwa le frustration ngicela sibuye sikhulume ngempela ngoba ngikuzwa ukuthi uthini hayi yazi nje All right So mama njengoba kuthiwa le ndawo lokuthi umjida aphumela ngayibambi le ndawo
So imbangela ukuthi mama ngithi ungamtsheli uLuzu ngale ndaba ungatshela imoto ngale ndaba ngoba ngiyazi ukuthi umjida ukuthanda kanjani yabo lonto. So mase vele esebamba nje ukuthi ayi imama lakhe alenze yonke into lisparty and limithiswe enye out beside him. Ngiyayizwa nenkulumo yakho ngeke nize ngitshele umuntu. Ngisize mamazi but uyayazi nawe lento ukuthi bese ngishiswa yini umjida kuncanyiwe blind and you can't fuck this up. I understand. Yebo. Sathi siqhamuka nje umjida wakho bese la usumtshele ukuthi azokulinda la. Yeah baby bese ngimtshela ukuthi uzongihlangabeza vele. Ngizokhuluma naye ngimrelaxe sengazabona lutho. Ngiyabona mama baby wabovulana umnyango. Ngiyaphila. Baby njani? Ngiyaphila baby njani? Yeah, ubanga lo mjida lo. Baby yehlisa umoya. Lona ubhuti wami ozalo mamncane. Yo. Lona ayanda uLuzu ngisithandwa sami. Ukrele baba. Lona basiya. Azo. Tena sika. Bambela sesikhoma sakho. Ngiyabonga bhuti. Asithini ukuthi uzoyibambele niya la ngubafo la. Uzoyibamba vele. Ukancinga sibadi. Alright. Ya ntwakho. Hayi anibonga. Thank you la. Uniphathele intokazi le anibonga Hlano wakhuleka bafu umntana sekhaya nami so. Hayi sibari yazi bendithi mana ndithi inqa yapha kuwe bo. Yini man. Uthelo sibari uthi hayi sibari besikhona udistingo phela ingana kwethu. Yazi nje nami ndiyabulela izandla ziyagezana into sibari. Ngoba imali ngena wethu. Hayi si. Thank you my brother. Anibonge. Correct sibari. Kamnande. Sharp sibari ngishone. Hola. Hambe kahle mntana sekhaya. Bye hambe kahle bhuti. Thank you la. Ndavuya sithanda sakho. Ngiyajabula nakubona baby sikhona. Awusasinda nesikhwama sakho yo. Nalendlela isajwayeleki bo. Amahle. Where Amahle? Mom. Awuphuzisa amanzi mntanami. Okay. Natsala yonke le ndawo ya. Nawa mama. Yabonga Mpuma. Athothobala nje mntanami. Hayi kokukhathala ade ngibhizi ngiwasha lezitsha ngaphakathi. Hayi ngathi contact nizenza ngapha emadolobheni nje mntanami. Yanizwa nje nithi nikhathele khona umuntu angakhathele ehlele edobheni ehlele ugesi. Hayi koko kuningi phela esikwenzayo akukhona ukuhlala nje kuphela siyafunda siyawasha siyapheka. Kodwa yasalwa sami ngibona ngathi usebenza kanzima ngibona kungcono ukuqashela umuntu ozokuphumuza emasimini yazi. Mntanami nangihlele ekhaya. Ufuna ngishawe isitilaphi wena? Kanti sisuyasebenza yini ngagcina ufunda nje mina. Uyakwazi uqashela konke abantu abazomsebenzela kodwa mina ukwazi ukungithengela laptop sisi. Okwahle wena kwanda ukubalisa ngama laptop phela imali ayikhulumi. We Amahle, ngizwa uthi usunemali manje. Kanti awusafundi yini? Yazi into engidinga kuwena yini? Ukuthi ufocus emsebenzini esikole, ufocus ufunde uzofika esigabeni sokuthi usebenze imali yakho. Njengoma wakho nje njengoba nami ngisebenza imali. Awusho Amahle, khamba kanjani kodwa esikoleni? Khamba kahle ma esikoleni noma umsebenzi kube mningi kodwa hayi khona khamba kahle impela. Funeka lokho ke Amahle. Yabo mina ngifika la ngizogana ubaba wakho. Ngafika ugogo wakhe nomshini wokuthunga ethunga ingubo. Ngasasho makoti wakwami. Hey, wena ufike sekunyo. Uyazi ngithola umyeni wakho. Ngangimshiya lapha kamakhelwane ngiye emafemini. Lapho sengabona khona ukuthi ngcono ngivele ngithenga umshini nje ngithungathungela kwamaphinifa la ekhaya la ngipheshe nje izitishi zabantu.
bhuti kunini ndikhangela kanti uhlela lapha. Hey, unjani sisi? Ndiyaphila nami bhuti, khona ngithatha into yokuchopha, yo. Yo sisi, hayi lona liyashisa ilanga yo. Ngoba mina into bendicela ngicela ukuthi trip nami kwanyana khothe sekuyachisa. Oyini bhuti, khona ndiphi imali kaloku. Yo sisi. Yazi yabheda kanjani ngasisi yo. Kwamandazi kodwa benzoyifuna le beer kodwa cha imali sisi mhlawumbe kumele ngithenge one quart kuphela imali enayo. Kodwa ubanga amahle lo ubuzomnika imali. Yabona ke nozi bendazi manje amahle ungenaphi lento ungenaphi nje amahle lewe isithethayo ndayazi lo into banomthandisisa lo amahle jo cha ngicela ungamfaki lewe isithethayo ngoku kakade ndimthandisisi lo amahle wakho wagqibela nini unithengela impahla yo hayi uyahlukanisa lo amahle wakho nozi kalo into emeli uyazi yabona amahle li mama lam umshaya ding dong. Wena bhuti thethi bawubona ba le ntombazane iyaqhutha. Intoni engaka kwenza lo mntwana? Ndiyamthanda amahle. Jonga nje sohluleka ngisho ndiphi imali ye-airtime. Imali ye-airtime le uthetha bakusayiyo nje lonto. Amahle ngikuzwile mina ukhuluma nogogo uthi ufuna umqashela umuntu. Uyithatha phi imali manje ngoba kufanele ufunde usebenze kanzima ukuze ube nemali. Ubheke nje kwayona lento usiyenze ekhanda. Ibiza imali enkulu kufanele angabe wenze lento ngoba useyingane esikole ekseni bumuhle kabi uyenza ikhanda li short hair manje usunenwele ezinde ezikhosta imali. Sanibonani. Awuyebo ngabanjani? Ngikhona mntanami ngikhona ngane yami. Hawu baba lunjani suku lakho namhlanje? Akubuzwa ngane yami. Ayi ngikhathele umuntu yonke into angifisi lutho nje angifisi lutho angasathi ngaphumula kancane saye kamelweni Hawu baba ugcina hambe nesikhathini? Awu mngane yami hey ayi sarusungithathela umuntu uqakanisekile ekhanda. Okay, nothing. Oh baba angazi noma ngakwenzela yini ukudla. Ngane yami ngiyakubona nje ukudla. Ayi awucela uma wakho angibekela amanzi okugeza angilungisele amanzi okugeza ngifuna ukuphumula ngikhathele lo wamsebenzi engisebenza kuona kuyakhathaza. Okay baba ngisamtshela uma ekubekela amanzi okugeza ukuze umzimba wakho uzorelax. Ngijabula ngane. Yazi manje yo baba. Uthatha umfana amanzi okugeza. Okay. Ndodana wami ukuthi uyafa ukulamba ke. Sikafuna esimane kanjena. Uthe baba ngicela uma indekela amanzi okugeza uqala ngokugeza qala. Hey baba, awuvuke sikhuluma. Nkosikazi. Kade uthini ukulihle? Awu, benithi ulihle akangicelele wena ungenzela amanzi okugeza ngikhathele lo umsebenzi unzima. Futhi namhlanje ke umlungu athi ubethunyelwe kimi inkosikazi unqo ngendlela obekuyona. Ngifile ukukhathala nengqondo ikhathele. Awungiphe nje amanzi inkosikazi ungilungisele wona ngigeze. Nibe kuhlangothi. Awufuna ubekelwa yimina amanzi? Awusenazo yini izandla zokuzenzela? Hawu nkosikazi. Kodwa lashonaphi uzwelo kuwena nobuntu? Ngisebenze kangaka kanzima kangaka ngisebenza kulo wamsebenzi. Akuwona umsebenzi kwawona lo wami. Kusetshenzwa kanzima lapha. Wona ngifisa nokushiya phansi lento ukuba kuya ngami ngabe ngiyashiya. Manje nginengane ngiyondla. Lo wamsebenzi kwamgodoyi lapha. Kusetshenzwa kanzima ngikhathele nkosikazi. Yazi baba ungangifaki nje enkingeni zakho, ungangifaki nje enkingeni zakho. Mawuyeka yeke umsebenzi nami nginenkinga zami. Kodwa kwakumfazi muni lona engawutholayo Nkosi yami. Hawu amaduma kude. Ungangifaki enkingeni zakho baba, nami nginenkinga zami esaluni. Awuvukeke uyozenzela wakho amanzi. Yo, sithanda sami.
imnandi. Usho kanje baby. Ukuthi xosana. Kodwa baby nje samile ngitshele yona ebalekile. Yona usasami thina no. Ngihambile baby ngayi clinic ngathola ukuthi ngikhulelwe. Amvanga ngithini? Yebo. Yo, ngobithi. Baby yazi ngiyajabula nami kodwa baby into engikhathazayo ukuthi ekhaya ngibone ngathi ugogo uyangibona nje. And angazi bazoyithatha kanjani la ndaba ngoba ngisafunda isikole. Hayi khuleko sisithandwa sami mntwana. Ngiyasokula. Yo, mabhuti sifuna ukumbona. Yosho sizobaqalasela. Kodwa umbonile amahle ukuthi engathi akayeke. Khuluma ngani manje ma? Awuyothi ngasho mntanami. Amahle akayeke uyithwele. Yazi benganakile ma. Benganakile kodwa masusho izolo ngitheba ngibe emsebenzini ngificelele. Kanti akayena nje umuntu ovelalale nje isinomi kanjani emini. Phela thina sesiyakwazi ukuthi umuntu mehleka nje ubone ngamazinyo ukuthi lo akayedwa manje. Yo ma, ekufanele ngikhulume naye ngibuze kahle ukuze ngithole isiqiniseko. Hawu njengoba ngikutshela nje mntanami uzothi ngishini. Hayibo wemzukulu osuqhamuka unyanywa manje. Hawu nokusibingelela nje. Sibonani. Hawu mzukulu. Uthola ngikhuluma ngawe la. Lento engiyibonayo ngabe kuhamanga. Ini gogo? Angathi ngibabili nje mntanami. Hayi lutho gogo kaboni kahle. Usho kanje? Yeah. Awuthi ngibona, hawu ngingashunga inkosi impela. Awuthi ngibona. Ngibone ngempela. Uzobona mabeqinisa makoti uzothi ngishiye. Hawu ngikutshelile makoti ngikutshelile amabele. Amnyama sisuqu. Uyithwele lo. Singaki inyanga. Angazi ugogo ukukhuluma nani. Mami nangazi ngikhuluma ngani nonke. Uyithwele mntanami lo. Ngathi futhi inkosi impela uyithwele lo. Uyithwele. Inyanga masingathi. Zinti. Umuntu lo. Washa umuntu lo. Umuntu sezoba nokushaya. Hayi wena. Hamba esikoleni ngapha. Ungena apha endabeni zabantu abadala. Uzoba nomshana. Hamba uqoka esikoleni. Hawu, wazini wena? Ngiyaphila njalo, ngiyaphila. Cela ukufaka naye ekhaya khona ngeke uzuze ungole la. Ngiqaleni. Uqaqenile khanda? Uqaqele mhlanje kuseni. Inwele zakho uthe uqine uzokwenza i-treatment ne? Shampoo izokwenza ukuthi ithande inwele zakho. Sicela ukulala kanje. Faka i-shampoo ithambise iy'nwele. Ukuvamisela ikhanda lakho manje mani. Uhleli kahle kodwa? Yeah, ngi-right. Okay. Ngalalisa. Cabanga ukuthi namhlanje kufanele sizenze i-dry shampoo lezinwele zakho. Usuyigezile kodwa inwele? Yebo, ekhaya ngigezile ekhaya. Okay, usebenzisa ifomu ke sizenze ukuthi lingabi nenkwethu. Hayi, ungangcono mngane yangilala ebusuku ile nkwethu. Kodwa wemngane ngizobathathaphi bona ofomu lapho. Fanele uyithenge la kumina ikhona siyayithengisa. Hayi ke sengophuma nayo ke mngane wami. Darling, right? Sangibonge. Yeah. Kancane ikhanda lakho mami. Let me see. Darling. Perfect. So kancane mami hadi manje see. So let there go. Perfect. So ngenza mami. Just give me a few seconds. Thanks, mommy. So, yeah, I think. Yeah. Hey, darlings. Ngisangan. Yeah. Mama sidinga ukwenza i-dread. Cela umshaye nje abe muhle ngomasi. Yambona nawe muhle. Okay, ngahlala phansi. Okay, ngicela uze nganda nasi sami sebesiqala. Uzoba right ngani? Yeah, baby, uzoba right. Fafa. Thanks for some. Thanks, darling. Nice. I like it.
Bengisashoke, yazi nje le ndoda yalapha endlini ifika ithi icela ngiyibekele amanzi. Isine stress asemsebenzini wayo, isumlungu wayo ntontoni. Ave nesicefe kabi le ndoda yalapha endlini. Hayibo kuzomela umhloniphe umyeni wakho. Awukwazi phela ukwenza kanjalo. Yazi anginasikhathi kabi mina. Yazi uBenten uSanele wave ngiphethe kahle akangibangeli nje istress. Hayibo Zanele uqonda ungitshela ukuthi wena uthanda kakhulu lo Benson wakho okudlula umyeni wakho. Kahle bo wake wagana inweni wazini ngomshado. Cha kodwa phela ibambe lapho mina ngiright noSanele wami. Ngiyasha. Mancane siswami. Sawa. Hey darling. Hey bo Nkosana. Yo, ngithini? Siswami ngiyabuya. Ngizawubheka amanzi ebhakedeni ngaphandle ngiyabuya. Ungathi ungashesha. Kungithiwa wafethu usitheni? Sure manje. Hey ngeke mfethu. Ngesikhathi ngana ngifikela. Ngathi seku-hour manje mfethu. Ngimele nto le. Babe. Senze njani? Yabona nje, ngathi abayazi into abayenzayo la. Mfethu yazini. Ngiyahamba sambeni phela. Hayibo. Oh my god man, ngiyafethu. Kodwa ngicindani ngitry discount nje yabo. Please. Lesimele lento le ngesikwazi ukuthi singalinda kade sifikile la. Please. Hayi ngesikwazi mfethu siyama samba sithina. Hayibo, Nkosi yami. Sabe manasi. Mphathi, asinkinga la icela. Woza mana. Amanzi mphathi. Mayibonga wa-check ngani amanzi ngibekela ukuthi ubuyimanager la u-check yonke into. Fanele ngoba wa-check kwayizola amanzi. Ngiyaxolisa mphathi. Ama-client aphuma sokwenza njani? Fanele uqaqeke la ekhanda uyenze yonke into on time. Sisi. Ngiyasha. Ngisakwazi. Umbona amahla ngaze ngimbone phela mfihla lezi insuku phela umavele ngibhalile phela emasimini. Ihe ngiyakutshela ukuthi ustrike unamanga. Endingane ngathi ayizonake yalizwe. Hayibo, ngiyakutshela evarsity. Hayibo, ngiyakutshela. Ngoba bengisasho-ke emavasithi ziyabuya. Nomngani wami phela naye kade ekhona lapha evarsity nawabuya la esitukile emavasithi. Angicabangi indaba yakho wena. Taba. Inyuka lentoni. Ikose la taba njengabakwana yabona ababenza njani? Taba dula ngeke mina. Inyuka imali ntoni. Awuyathi indaba zezimali amsebenzi. Awuthi umshini ngapha, ufuna itabathi ngapha umshini. Yobuqobo. Phose ngapha. Ndoda uzukuma phela sabana. Le mali benjeni yedla nabantu besifazane le. Noyidla nezinto zezi. Ungasazi ukuthi imali isebenza. Sabana ngara mkhulu. Hayi ukuthi niyo manje. Yabuya manje. Jonga. Yazi yonke ngifuna apha kwejob. Unengxaka apha mntama. Ndiyachoda ndoda yo. Manje kwenze njani manje? Yanto ebeya kanjani la wefejonga dog. Ndinengxaka ngifuna uboleka abali 1000 la uyayibona lonto. Yazi lo ukuthi yabo lo mntwana amahle since sesikolweni la wefethu yabo. Yonke into idla mina kaloku uyayazi nje lonto ubhekwe ndimi la mntwana. Yonke into ithi mina kuye. Fundiswa ndimi la uyayibona. Oqala ndodohola kakhulu wena kunami. Yabo manje usuzongifuna ama1000. Ngiyabuza umuntu uyafundisa and stuff. Kodwa ke manje phela umbuzo uthi kanti wena umzali wayo lengane. Baba sebathandweni noqala. Baba semathandweni na ndoda ngicela udlule ngalonto. Ngicela uniboleke imali. Kaloku wena uJomo wami yazi lonto. Da ithemba lami lokugqibela qa. Imoto yami ayina petrol, ayinatwa. Ndoda ndiyayidinga le mali. Ndiyayidinga mntana uJomo. Ngicela ungincede hlo.
kodwa mfowethu njengoba ngizokunika le mali kulungile kodwa lo amahle wakho uyosho ukuthi ngasho buka uyosho ukuthi ngasho ngicabanga ukuthi sesiqedile mina ngisabuyela emsebenzini abantu bayakhekheleza lapha indaba yemali sibona ntambama kodwa hayi ngibonga sha ngithinde njalo ungabaleki ntambama Nozi? Enozi? Mama. Hayi ntamo usondele ngifuna ungibheke lapha khona abantu endibava bekhuluma phandle ukuba kubabona kolosuku. Okay mama ngizobakoba. Babo mama. Okay ke mntanami iza izohlala lapha phansi bangade babone ukuthi sithetha ngabo. Senibuyile bafana bami. Ngiyabe sesibuyile manje. Siyaphila njani? Uhlala lapho nto ukuthi ngifuna uzamuntu okusela. Uyaphila kodwa ndodana? Siyaphila manje. Siyaphila nathi. Kodwa ke kuyasebenzeka emsebenzini. Kuyasebenzeka mama kodwa lapho umuntu usafanele zama omunye umsebenzi. Hey. Ayi. Yo wathi ngiyabonga. Ngiyabonga mfowethu. Ya. Sacela usosuhlale phansi mntanami khona indaba endifuna ukuncokola nawe. Oh okay oleto okay. Yo umama wanda kuyaba yintoni yazi usafuna ukuthi shwi kancane liphana osipho sithi into othobilanga hayi khuleka mngana mvela ngijahanga umama ngathi kunento afuna ukuyisho ngalinda kunanto Nozokudana into endibizela yona la sana la ukuthi uyazi ukuthi sinale ngiyalendlu eyachiwa ngitathapho engapheli ngaqede silwana njoba ndikubiza apha mntana ngicela ungincede kakhulu ukuthi ungizame ngamasente ukuthi ngikwazi ukuthenga iinkethe zokuvala lendlu njengobona lapho kanti nawe nodadewenu naye udinga imali yokugibela ayofaka amasente sincede kakhulu mfana. Oleti yo ngazi thina into le yaphetha mama Asolo ungenamali wathini yonke imihla unamali yonke imihla yo hayi wena hayi Mnganami sizoma ngakho mfowethu yabona lento yakho le ukuthi yonke imali ucathi ufuna uyinikeze uAmahle izosilimaza izokulimaza nomndeni wakho izokulimaza buka manje sigibela amatekisi wadayisa imoto cha yetha don't go Yo andiyazi kwayilonto mina into endiyazi ukuba imoto yakhe yathathwa ngamasela beniyayazi bakanti yadayiswa awunezimanga lozuko asoze Thixo seJogo intoni kade ndiyahlanganyela kanti mina apha nawo sipho bafo cha phela mina bengazi ukuthi ufihlile antu uyafihla ukuthi ondayisa imoto ubotshelela umndeni wakho yo hayi ngeke mntama udlisiwe wena udlisiwe ngqo Nozi awusaphela yeza mntama siphuzise lo akagabhe agabhe lento ayidliswe ngulo ntombazana nani mama maseleleza yo hayi malisele gqitha ngeke kaloku mama andifune kusela yeza mina yef andifune kusela yeza nokuthi uAmahle undlisile undidlisile yabo kodwa into yokuqala nje into engayazi uAmahle uthwele ingane yakhe kanti umithi futhi uAmahle wakho uyachiya kwale mithi yemka Knock ye. Kodwa umuntu okhona apha. Vele sithando sami mfuna wena ukuthi uzovela ishomo wakho. Ukuthi umuntu oqala mina ndikubone kaloku. Sinqonqo. How baby was it? Tonka kuwe lo. Futhi mele sidle kahle. Nqonqo. Siyabonga baby. Bana, asiyena partner kodwa indawo umphathisi ngiyasinda.
Ngiyaxolisa ukuphaphela. Ngathi ngiyakufanisa usuluzuku. Ngizomthethe naye. Hayibo mana ngesisulaze lapho. Oh hayi bengike ngikubone efonini kamngani wami Amahle. Hey Khindimo ntokazi yo. Bekwayintombi apha wena? Hayi mina ngizoyithengela ice cream ngala. Wena bekwayini la? Yo uyaza lo manje sizongela impahla zincane za. Yandase naba nomntana la we. Awumancane. Neshow ukuthi uboy ingane yakho. Manje ubuziswa into nona. Hayi ukuthi phela uAmahle unendoda. Hayi evarsity. Hey. Sishobana. Man. Sindivika kahle. Lalela uAmahle unendoda esikoleni. Uma wena ungangikhola ukuthi lento engitshela yona ukuthi uBoy akusingane yakho ke uthandana noAyanda and futhi uBoy akuziwo wakho kahlahlo kaAyanda. Cho. Wena ufuna yanifuna na? Ungakholwa lusuku ungakholwa into ongayenza ukuthi wenze DNA test kodwa mina ungangifaki lapho. Wena lo uyangifuna. Ayikho nje into ethethayo. No? Ayikho nje. Yazi mama, bengicabanga la ukuthi uAmahle fanele asitholele iTV entsha. Angisayithandisisi kahle le esinayo. Hayi uqinisile makoti. Nayo sindala bo. Kunini yathenga akasithengele umzukulu siyasebenza. Kumele akasithengele ngempela. Kumele ethenge ngempela. Hayibo ungazungishana mdlelo khala. Hawu uyena ngempela. Yena ngempela umthathe umzukulu. Usemlanga. Suka ke. Umzukulu wami. Akadambile kodwa. Ngibuya nini? Nayo uAmahle akasaqhamuki manje. Akamanzi. Sekuyikhazi zakhe zokubuya manje. Awuthula mzukulu. Fanele umuntu amlungisele nje ukudla. Animenzele noma ipharishanyana. Sekuyikhazi zakhe vele zokubuya lesi. Aya ngivele ngigoqole iparish fakwa. Phela ngenzela. Ngizobuya manje Max, ngizobuya ekhathele. Amahle. Hayi kunjani? Ngiyaphila kusini. Jonga bengicela ukubona lo nomntwana. Hawu. Impahla zantoni ngoku? Abona Amahle kwethu. Hayi. Ngicela ubona umntwana wena ufuna impahla. Ekuseni kanti kwenzakala ntoni apha phakathi kwami nawe? Amahle. Hello. Ngajelo bahle man. Ubuziki tena kuhambi. Kuhalo mtala man. Abantu tena kuhambi. Baba niyatuweza tona. Tona yapi. At least we ride on sofa /. Hayibo, Budi, uyapi wangxama ngaka? Hayibo izikhwama ziyaphi zona? Nozi. Jonga mntamama ngicela uphume lapha kuMefa. Ngicela ungaloko ungibuze into engibuza zona. Ngicela uphume nje kuMefa. Phinde umbuze mix. Yo, cela uxolo. Ngazibuya phi kanti? Ayinoba idibanana noAmahle lento.
Hawu ngithi ngilethela amanzi mzukulu. Agogo ngicela ukwanda ukuthi ngaweze nawo amanzi. Uthi uzokwehla nawo meseji. Oh. Hawu uAmahla akabuyi namanje. Cha bengafika nje amazi nawo uthi amahlunjana. Hayibo ehambe kuseni nomzukulwana wami bengadlanga ngishiphalishi leli. Hawu lathi lengane. Kani ngibhekele yena wemzukulu Amahle kulezi zinto zenu zabelungu lezi zivonyofonyo lezi. Oh gogo usho WhatsApp ngizombhekayo ku WhatsApp. Mangithathela ku bhatata wami lo ngibekele ekhaya. Hawu gogo kanti usisi namanje akabuyi nomshana. Yazi ngiyasho nje ekhaya kuyabhola. Akosho phela uma ukuthi seganile bekumena sitshele kusayeme ukuthi uganile. Into engizoyenza nje ngizohamba ngiyolanda umshana nami. Buti khovule. Buti vula. Ayike nje ngena ke. Akekho lo. Mangene ngithathe i-hair ke. Azibuyilungisile nathi phela i-hair uzuko. Alusuku sebabhali la vete. Hayi-ke ngifunde kancane. Yebo. Sapho lwami ndicela uxolo kuba khange ndinimamele lonke ixesha nindiyala ngo-Amahle. Ungihlukumezile kakhulu. Lonke elixesha ubendidyolela bekundimi isibhanqa. Ha, ndanditshilo. Hayi ndanditshilo. Nalo mntwana athi ngowami, ayingowami. Hayini nina, kanti unjani uAmahle? Yo. Hayi ngwalo suku. Ubendenza isibhanqa lonke elixesha. Ndimoyile lonke elixesha ndade ndathengisa nemoto yami ndithi ndenzela ukuba makonwabe. Ngoku kufike ixesha apho ndenela khona. Ndicela nindixolele kakhulu kodwa ndikhetha ukuba mandilandele utata wami. Ndiphumle yile nhlungu ndikuyo. Ngenxa yaAmahle ndiyanithanda nisale kakuhle yini. Ya mama! Yini bayani? Ngicela ngithi ngiyajabula. Ngicela ngempela manje. Cha phela ngithi ngenzela ukuthi kube nansi ngephathekayo. Ya. Hayi ba. Angikele phela igeja lapha ngikele. Jabona. Hawu ngathi ngifake isandla kancane ngala. Na siyagoloza. Ufaka impela nje ufaka impela Jabula lifike ekugcineni uzizophuma impande zonke. Okay ngazilimaza yakho Jabona. Ya. Hayi. Ngathi wona impela. Ya. Jabula. Yebo. Ungenza njani mase? Thiwa lapha mba khona uthola into nje. Njengani? Njengemali nje kanjalo. Uyazi lelizwe leli gcwele izinto ezigila umkhuba la mhlawumbe babefihlele bebalela amaphoyisa. Hawu ke. Hawu. Mawuyimali ngeke. Kodwa mawumuthi noma kuyisilwane angavele ngisinike umkhulu. Avuse yabo wena into yabamnike kokimani. Ya. Abuthathu. Asamzomba lapha. Hayi koko ngeke. Akwazi ngapha. Ngizokukhoma ibhama entatha nje angazi lokwenzakalani. Qhume kabuhlungana nje. Hayi. Kade eqhumile ibhama. Qhume ekseni usuphelile no 7 hours. Hayi, akhanjwe. Yebo ngala. Landeleni. Ngimali ngala. Hayi boko. Yebo. Jabula usheshe. Yebo.
kodwa sembe kodwa uNkulunkulu wami yini lena Ingasondela manje lapha. Abantu bangazelele nje. Thola baba. Mina ngiyazi kwenzeni. Sokwenza kanjani manje? Fonela nami amaphoyisa. Awu ngibona nali izulu ngathi liyaguquguquka ungikhiphe lwashinani ngapha umntanami. Go. Mana umuntu abakhala ngapha ezansi. Ngibona nomama bayehla babhekwa. Hayibo. Bakhala kanjani? Umntana bengakabuyi. Awuthi ngiyolalela nami. Hawu. Kwenze njani bakhala ngempela? Hawu. Kwenzakaleni? I'm sorry to say this, but the patient has passed away. Ngapha kwenzakaleni bafowethu? Yabona nje kwanifika nje la madoda ngoba kukhona idumbe embilana ade ilenga laphezulu. Kukhona isibhamu phansi asefikile nama-ambulance kodwa asehambile njengamanje. Safica nomama oyi-1 oyisangoma la. Mhlawumbe yena ungaba nolwazi oluningi ukuthi kwenzakala. Sanibona madoda. Sanibona. Ngiyaphila bafowethu. Siyaphila. Ngiyangena. Kwenzekeni la? Hayi, batholakala behengile khona lapha phezulu. Kuthi kanjani i-anticovocal ayigasazi inkosi impela. Recording live ikamera nguXoliso Nzungana kwaDuduza News. Ngaphansi lena esigodini saseShalodi sizothola udaba ngomuntu wesilisa nowesifazane otholakala ezihengile. Ake sisondele nganeni ke sithola obone isigameko saqala. Ami lithi angiphuthumele ngibonise. Yimngelana ke ngithi ake inkanzani ke sigijime impela. Yabo. Hayi sigijime impela. Angazi ukuthi beqale phi
kwenzeka nini kodwa engikwaziyo ukuthi ngifike nje belenga emthini. Kwaba ukuthi ke siyazama ke phela siyafonela kamaphoyisa tholakala ingcingo ayi kona sazi ngempela nje asazi ukuthi izinto wayitshengisa ngani ukuze kufike la khona. Usifihlelile nje ukufa kwalomntwana ngoba sithi ujabulile ngoba seqedile nesikole wathola namatoho usenomntwana. Okuhlungu kakhulu okwenzekile namhlanje owesilisa nowesifazane batholakala bezehengile. Igama uXoliso Nzungane nam reporting to kwaDukuza News. Ake siphoseke izintambo kuphezulu uHead of Officer kwaDukuza News. Ngiyabonga. Bantwana benkosi sizwe senkosi. Ndabezithu. Namhlanje ngimhlanganisile bantwana benkosi ebusayo ukuba ngibe nezwi eliphuma kwinkosi esiphethe. Inkosi idlulise ukukhathazeka nelaka layo ngenxa yesigameko esenzakalile endaweni yenkosi, lokho okuze kwaholela ukuthi sibe nalomhlangano. Bayede. Niyakhumbula ukuthi ngoNhlolanja kube nesigameko esibe khona sokubulawa kwabantu abambeshola. Leso sigameko leso inkosi eyazama ngandlela zonke ukuthi isilungise. Ngiyethemba lokuthi ngeke siphinde sibe khona. Lokho itheni inkosi mangabe ikudingidi kulungisa kuke kwathuleka kusukela kuNhlolanja. Njengoba manje sesikuzibandlela sekuphinde futhi kwenzeka lokho. Hey, ichilo mntwana inkosi. Lokhu ke okubangele ukuthi inkosi isibize ukuthi sibe nalembiso yamadoda ukuze kwazi ukuthi kudingidwe imbangela nenhloso yokuthi kungani madoda nibulala abantu abambeshola. Niyamazi undodakazi lona ofile. Nimbonile bephila emphakathini wenu. Beniphila naye. Naye umnewethu lo sesishile naye. Ongomunye wamadodana akhona la esizweni senkosi. Niyamazi nimbonile. Lesinqumo sithathile sokuthi azilengise lapha azibulala. Asisilamleli thina nesizwe senkosi. Lokho kusekwasibeka ukuthi sibe lapha ngalesi sikhathi. Ngithunywe inkosi ukuthi ngibuze phakathi kwenu ukuthi yini lebe ngeyixazululeke ukuthi nibe nesimo sokuthatha isinqumo esifana nalesi sokuthi nibulale abantu besifazane nibe senithatha isinqumo sokuzibulala nina. Njengalokho ke ngenhlanganisile emadoda ngike ngakhuluma nani phambilini nakhona kuwo lamaminishana ambalwa esengikhulume ngani nabo. Okungicasula kakhulu nokungikhuba umphefumulo ukuthi nginibona la nibathathu. Bengifuna ukuthi ngabe nigcwele lonke leli tende naleli holo lenkosi. Ngoba yonke lento le lamadoda enza lento awekho. Kodwa ngizothumela umyalezo ngawe mahlalele. Nabezitha. Nalamadoda lana hlenga. Nibabulalelana abantu besifazane. Kunhlolanja bengilungisa indaba yenu nibulela umuntu wesifazane. Wangenelela uhulumeni ethi uyayilungisa. Wayena uhulumeni lo unesandla ekufeni kwabantu besimama ngibona befaka Bododa sezokhuzwa njalo. Induna misakhulunywe ayingene emlonyeni yahlonishwa uzohlawuliswa. Uvelaphi lephi kanti izwe? Uvelaphi lo mfokazi engithi ngikhuluma ngithunywe inkosi yesizwe ebese ethushuka nezwi. Siyamtholezela indaba ezethu. Mahlalele. Ngizokhuluma ngawe ngoba uwa isakhamuzi sokuqala kulelizwe lenkosi. Ndabezitha. Ukuthi imfundiso yini oyibekayo
phakathi kwabantwana benkosi okungamadoda lesi sizwe. Ngiyayizwa indaba yakho Bhodoza. Ngiyayizwa indaba yakho. Okusho ukuthi kuzofuneka ukuthi ngike ngishenxe ngizwe inhliziyo zenu ngandoda ngayinye ngalapha phakathi kwenu. Ngiyizwa ukuthi kwenzakalani ngoba sikhathazekile nenkosi. Kuzomela ukuthi ngeke ngithule nginimamele ukuthi intoni le enikhathazile elenza ukuthi nenze isihluko esingaka nibulale abantu abampesholo nibe senizozibulala nini nithi isizwe senkosi sosala nobani. Ingakho sibizele imbizo ukuthi nike nihlanze udende sizwe phakathi kwenu ukuthi intoni le banga ukuthi nenze ububi nechile elingaka phakathi kwethu. Isililo indaba ezitha ngithi ake ngithi ukungena kulolu daba mntwana enkosi ngoba ngithi lolu daba esikhuluma ngalo la wena indaba ezitha kubaningana nami ngiza na kunomakhelwane wami lapha indaba ezitha obehlukunyezwa ehlushwa umama kwakhe. Sengize nje ikhathe eziningi la indaba ezitha ngizoluthula lo daba ngwethulana kodwa indaba ezitha akho ngisho kodwa nesigungu senkosi eseke nakwenza ukukhombisa ukuzwelana namadoda. Akho ngisho kodwa indaba ezitha. Ya kunjalo. Ngoba lo mame lo mame labo mame ehlangene nabantwana lapha. Bale kungamphathi kahle umakhelwane wami. Ukukaningi indaba ezitha ngiphelezela lo mame ezobika udaba lwakhe lapha kuwe indaba ezitha uyakwazi nawe lokho. Akho ngisho kodwa asikho nje sithothi inyathelo sikena sithatha indaba ezitha. Yabona? So ngithi indaba ezitha kokunye nani kwakathi nesandla ekuthenini kugcina kube khona igama elifanele emphakathini wethu. Ngoba kunomama lapha obenokungezwani no baba kwakhe. Seza sazolibika udaba la wena kuwendaba ezitha. Kodwa akho ngisho kodwa nawe uyalikhumbula udaba sazolibika lapho ukuthi banokungamphathi kahle lo baba lo omakhelwane wami lapha. Kuyingathi kuyenzeka ngisho uma bezokwenza izinto bengamtsheli kodwa beyinhloko ekhaya. Ebunye kwakho kuze kufike kuthena abantu babulalana kudalwa ukuthi amadoda awahlonishwe emzini yawo. Ngicela ukusika elijikayo nje uLuzuko besiphethe emsebenzini ngoba sihlangene ngaye namhlanje. uLuzuko lensizwa lena insizwa yayiright kakhulu isiphethe ngale nto yabantu besifazane. Iyagcina ithandana nomuntu oswana no wrong noba agcina kulahleka no cement kahle ama blocks emsebenzini isinenkinga yomashonisa. Mhlawumbe into engaphuma ngoba sikhuluma nami ngikhala ngenduna ngoba uma wakhe wako wayitshela wakuhamba uyibikela induna ukuthi akusakuthengi kuhle ekhaya usihamba amaphathi ubusuku nemini nalo umuntu wesifazane. Induna yenzani induna lapho yenzani induna lapho induna yazenze lutho lapho nokuhlangana kanje lento okuhlangana kanje imbizo izoqhubeka lembizo ife indlela yaphambili ayikho. Yebo kunjalo aqale kufundiswe abantu besifazane emakhaya abaphatha kanjani abantu besilisa nje. Ngiyakuzwa Mpokambulasi nawe emahlaleni. Udaba lwakho lubuhlungu vele singamadoda kunezinto ezinye zisihle sithule singakwazi ukukhuluma noma uthi uyibika indaba uthola ukuthi akekho ngempela umuntu okuzwayo ubuhlungu bakho hlonishwa. Kodwa ke bafowethu bengisacela ukuthi mina ke sizwe enkosini ukuthi mhlambe singalwa kanjani nalento ukuthi ingaqhubeki ngoba ukungibikela istory sakho nokubika istory sakho yebo kuwusiza ngiyafisa ukuzwa kodwa ufuna sazi ukuthi madoda senza kanjani ukuze mangabe kufika lesi sikhathi sokuthi ngempela uthatha lesi sinqumo kube khona indlela yokuthi ungayenzi lento le. Ake ngizwe indaba ezithi ukuthi mhlambe ungathini wena kuleyo nto leyo mhlambe umbonise umfowethu umbonise noMbulase noBhodose kanjalo sike sizwe kuwena baba. Ndami nje ngithi angibike lolu daba ngaya epolice station. Mangifika epolice station ngoreporta ngishawa unkosikazi. Mangizanza mangishaya. Aze ngalimala lana lemino nje ubexhunyiwe kanje. Kusiyami ngathi mangisuka lapha amaphoyisa angihleka. Ngathi angobika ke enduneni yenkosi. Mangifika nakhona induna yenkosi lolu daba njengoba ngisalreportile sengithi angibike ke ebandleni einsizweni ezinye ukuthi manje kunjena kwenziwa njani. Sengicela usizo ubona ke manje ukuze ngikwazi ukuqhubekela phambili ngoba angitholi kwampesheni ke yokulima. Ngiyakubona kwaBinde ngoba uthule nje ukuthi usosizini nasekuseni ngeke ngabona ngathi yahalazisana nomama laphana emgwaqweni. Kwasho ukuthi ezamabela ingenwa.
kodwa manje kofethu lexazule mina ngibona induna engasinakile ihlala njalo mekwenzeka igama einzima kakhulu hayi yona induna ayisinakile into ekuyiyona eyinkinga la into ekuyiyona eyinkinga ukuthi bona labantu besimama sebasuke bathathwa bagitshezwe emakhanda ethu thina amadoda banikezwa amalungelo angaphezulu kwawethu ya kunjalo ngikhumbula uSphiwe kade egqoka isijazi wathwesina 15 mthakuyona ya wenziwani ngalokho useyondlile lengane yonke leminyaka useyondlile akuthuleke indawo ephethwe inkosi le nibizwe inkosi anikwazi ukuzilawula ngabezinto anikwazi ukuzilawula mase nixokozela nihlangene nakhasephi isithombe noma kunjalo ndaba enzitha kodwa niyathula ndaba ezitha niyathula masizobika njengamanje isona sikhathi sokuthi sikhulume sifuna ukwazi ukuthi ndaba ezitha thina sibikaphi uma ngabe sineyinkinga ndaba ezitha ukuphi la isikhala khona thina noba sayifaka ikhalazo siwathole ama solution kodwa kwamaphoyisa uma kumuntu wesifazane eqhamuka ezoreport emaphoyiseni afike egijima vela u7 10 amafini 7 washawa futhi la kodwa ke izingane zakwethu mina bengizothi elami lithi ukubulala umunye umuntu ngoba khona lapha eniphambene khona akusona isombululo leso kuyofanele sithole indlela mhlawumbe esingenza ngayo ngoba leyo ukuthi ngoba nakho niphambene wena usuyabulala hayi angiboni kulungile lokho ngane zakwethu uyamkhumbula umkhize kathi eshaya umama wakho uthi wathatha kanjani esihlahleni yini ngalandwa unkosikazi wagabende naye etalatho naye ukuthi 50-50 phela ngoba naye kufanele alandwe akubele khona ukuthula esizweni senkosi akube khona ukuthula liphi izwe kumele lizwakale kanti ayendishiyela ndaba ezitha kodwa wrong lento ndaba ezitha bantwana benkosi kwabini yasizwe isikhalo sakho ngiyakuzwa nawe mahlalela yaniswa nonke madoda ngiyaniswa isikhalo senu mhlambe into eyonakalayo bantwana benkosi ngoba inini amadoda esiwathembile la endaweni inini amadoda esiwathembile siyeswana ndaba ezitha uma ngabe kwenzeka izinto sithemba ukuthi zithi ziqala nizilethe kithi mhlambe nina nilethe ithumba selivuthiwe mhlambe sezela chambuzeka lokho kwenza ukuthi kube likhuni bantwana benkosi ukuthi selikhaya mina ndaba ezitha ngithi ke ake kuqiniswe indawo lapho amadoda azokwazi ukuthi abike khona inkinga ngoba siyabona ukuthi inkinga iqala njengoba bebeka umfowethu lana ukuthi unenkinga azama ukuyibika nimnanga uzoyibika more than once more than twice more than 3 times ezigcina sethathe ngithi mina kuwena ndaba ezitha sukuma uye emaphoyiseni nixoxisane nibe nezinhlaka nakuphi sikwazi ukuthi masibike izinkinga zethu ngamadoda sisilalele niyeke ukuthi nihleke lapha ubone kuvela ngeqolo lapha epolice station uzobhala istatement umtshela ukuthi hawu mamkhize ungishayile siyacela ndaba ezitha siyacela singamadoda ukuthi izinhlaka ezisiza amadoda ukuthi ekwazi ukuphila zibe khona esinye isicelo ebenginaso la ndaba ezitha ukuthi besicela nje singamadoda ukuthi undaba ezitha mase behleli lapha komkhulu sebehleli bedingida zonke izikhalo zethu cela besiphakamise nalesi sokuthi uhulumeni akazama ukuthi akathi uxegisa kancane kulamalungelo lawa asewathathe wonke ngoba phela muzo uthatha ukubheka kahle kahle wonke amalungelo asegcwele ngale kwabesimame nasenganeni thina amadoda senamalungelo so ngalokho ke indaba ezitha besicela nje singamadoda nje sisonke ukuthi cela masemhleli lapha nikuphakamise nje lokuthi lawa amandla abanikwe wona akabethi nje ukuwanqunda kancane yawo ngoba manje asemaningi kakhulu asengaphezulu yawo asekwabona lamandla abanikwe wona kwabona ayabaxaka kuyo yisu yawo kunjalo ubekele photo njalo ngane kwethu sengizokwehlela ngezansi ndabuzela bantwana benkosi
Ngabezethu. Ngiyasizwa isikhali futhi siyawuthinta kakhulu umphefumulo. Lokhu nikhuluma kimi. Mina ngisithunywa senkosi. Ngizokuthatha konke lokho esenikukhulumile bantwana benkosi. Ngidlulisele enkosini. Nakuba sineyingqinamba sikahulumeni osesinqondile nathi amandla ebukhosini. Osefuna ukuthi sizwe phecelezi ngalento yabo abayibiza ngeconstitution. I-constitution ebulele amandla esizwe senkosi. Ngalokho ke bantwana benkosi ngizonxusa ukuthi ningivumele ukuthi ngithathe konke lokhu ngikudlulisele enkosini. Noma la ingenawo amandla amakhulu ukuthi ingathatha isinqumo. Kuyomela ukuthi kuhlangane ubukhosi besizwe sonke. Kube yibona obudingida lento yokuthi hayi cha ekuyibona abazinhloko beswe lesizwe. Abasenawo amandla. Lokhu kusiholela la sesifinyelele khona. Ngalawo mazwi ngithi ngiyayiphetha inkulumo yalomhlangano. Remember when we met you